Next Africa. Yebo. Kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. Bafowethu siphelile ethani basho njalo basenkomcimbi. Kuze sanibonani. Ngifuna ukutshela manje, ngifuna ukuthi kwenzakeni. Sicelile ukuthi isikhathi ebanikezwe sona umthandeni ngoba kufanele siqale i-top 10 angaphefome ngaso. So ngisho kunganjani uzongena ngesikhathi sakhe. Lalelani, i-mother of all le. Asizodlala umthandeni. Lo mcimbi i-mother of all. Asizodlala umthandeni. Nina makusholo umsebenzi wenu nizohamba. Nina noma ngasishaya noma ningenzani, angifuni mina ubona lo mcimbi umuntu ongagcinanga isikhathi. Ngane zakwethu ngiyathemba uyazibonela ke lapha ke ivideo iyeGcokama elisha lapha liphuca ubuhlungu imic lisathe elisakhuluma stage kuyachaza intokazi esibhono lapha nokuthi ke iGcokama elisha ihlule ukugcina isikhathi ke lapha ngakho ke kumele ngene abanye abaculi ngalesikhathi esileva ngazo izindaba mhlawumbe wona kuthini kwakho kuphawula ke ngalolu daba ake sivele hlane comment section ngitshela kabanjani ukuthi mhlawumbe lithini lwakho ngalolu daba ngaze ukuthi mina ngelasibone sengiphuma nje na kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe ngakhohlwa ulandela Facebook @radio inkezo nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.